Uphakela umthakathi udlile manje ungizwe emcuno udlile badla amasimba kaRamaphosa. Futhi kubi uMax Makhanya sephindwa akhipha umyalezo laphana-ke ethi-ke iyinsizwa ucela ixebuke kwinhlangano kaphakela umthakathi-ke laphana-ke unsizwa nobunsizwa-ke laphana-ke okuyinhlangano-ke kaphakela umthakathi. Wathi-ke abantu-ke mababuyele ngapha-ke kumzabalazo wangampela kwi-March and March-ke laphana-ke ephethwe yena-ke uJacinta Zinhle Mangobese. Lo mbiko uqhamuka kuMax Makhanya laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke kwa-TikTok. Nantu-ke udaba luyaqhubeka, ungayizwela. Ngicela zonke iy'nsizwa ezibubonayo ubuqili bukaphakela umthakathi, ngicela ziyiqhelelanise nalento ekuthiwa insizwa nobunsizwa. Sikwi-March and March la sixosha ama-illegal foreigners, simelene nobugebengu kanye nokungagcinwa kwemithetho yezwe lethu, simelene nayo yonke into ethunaza isithunzi sezwe lethu. So uphakela umthakathi udlile manje ungizwe emcuno udlile badla amasimba kaRamaphosa. So at the same time njengoba wadlila amasimba kaRamaphosa, into abayenzayo njengamanje uphakela umthakathi usentshontsha umgqiqo we-March and March, untshontsha i-momentum ye-March and March, untshontsha ilegacy ye-March and March, usebiza yonke into ngensizwa nobunsizwa bakhe, yonke into manje kumele ibe ngaye. Ngicela ukuthi abantu ababubonayo-ke lobo buqili, lobo buqhophonono, ngicela ukuthi abantu ababubonayo lobo busha baziqhelelanise nalamasimba kaphakela umthakathi. Sikwi-March and March ngane zakwethu. uMangobese, uJacinta kanye noMancinza bazoyiqhubeka bawuhole umzabalazo, ku-enforcewe ama-bylaws, kuxoshwe izigebengu ezama-illegal foreigners ezweni lethu, with or without ungizwe nophakela umthakathi. Umzabalazo uyaqhubeka. Alutha.